Uma izinwele zakho ziqothuka futhi zingakhuli, ungabisakhathazeka ngoba ikhona iChebe Hair Product iyasiza kakhulu ekukhuliseni izinwele, izinakekele, izigcine zihlanzekile, kanti iyatholakala eShowe futhi bayadiliva ngo-PEP Courier uma ungabe ungahlali eShowe. Batholakala kule nombolo evela eskrinini, kanti ungabashayela noma yinini mawubadinga. Usukhalela ukuthola ithambo lelungu lawo umndeni womfanyana osemncane ominze eBhukuda nabangani bakhe eJabula Beach eSan Lucia eMtuba. UVela Msomi oneminyaka engu-14 ubudala ofunda uGrade 9 esikoleni samabanga aphakeme iVikingozi kuthi ubehamba nomakhelwane kanye nezinye izingane beyobhukuda olwandle ngesikhathi kuvela le ngozi. Uyise kaVela, uMnumzane Bhekinkosi Fakude, uthe bavuka kuseluvivi kuyocinga isidumbu sendodana yakhe kodwa kuze kube manje asikatholakali kusukela ngoLwesibili kuze kube yimanje. UFakude uthe sebekhalela nokuthola ithambo lendodana ukuze bezokwazi ukulifihla ngokuthula. Selokhu baqala ukucinga kusukela ngoLwesibili njengoba le ngozi yenzeka ngoSomluko ntambama. Uthe balekelelwa abasebenzi basesiqiwini ukuze bakwazi ukuthola lesidumbu. Umngani kaVela bebebhukuda naye uthe ngesikhathi bebhukuda kube nesikhathi la ashawe khona igagasi wabe sevaleka amehlo lathe khona mayiwavula ubona umngani wakhe uVela esephakathi nezangoma naze bezisolwandle uthi kube ukumuka kwakhe-ke ngaleso sikhathi. Umngani kaVela uqhube wathi izangoma zimtshela ukuthi makamthakazelele umngani wakhe ambize ngamagama ngesikhathi eminza uthi ukwenzile lokho kodwa kubange kusasiza, kanti okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uColonel Thembeka Mbhele uthe ukucingwa kwesidumbu somfana kusaqhubeka. Bafowethu ngiyayivala lapha ividiyo yanamhlanje. Uma ukuthi ubuqala ungena kule channel ngiyacela upresse ku-subscribe button ukuze mangifaka enye ividiyo ngeke uphuthelwe. Nisale kahle.